Sanibonani bafowethu, uDuma kahle lona, iphathasi lesizwe. Umfana wase Vryheid engoje good simpumazi. Bafowethu bengithanda ukuxolisa ukukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okamthandeni njengoba ngeke ngathindwa ithimba lakhe lithi ke lifuna ukungiqasha emcimbini okwamukela yena njengoba ebuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngike ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza ngeBhuluke uMfowangcobo. Ucingo obe beluthi ke luyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kaMthandeni. Uma uthi emcimbini kaMthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini wombuso wamagcina. So kube sekungishaya kakhulu ke bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase kufanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngikhande isitha ngoba mangikhethe mhlawumbe kuya kuMthandeni futhi mhlawumbe sekube sekuchaza ukuthi ngise ngiyisitha noBhuluke. Mangikhethe futhi kuya kuBhuluke sekube sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe noMthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu ekufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili imicimbi, angisezukwazi ukuthi ngiye kumbuso wamaciko, angisezukwazi ukuthi ngiye kaMthandeni futhi ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo wepicnic okaKhuzani bathe mabe ngithinta ngavuma ukusebenza kuona nokaMthandeni futhi ngavuma ukusebenza kuona ngoba ngizama kona ukuveza lokho ukuthi alikho iside engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu, ngisebenza imali la ngibizwa khona ngemali, mina ngihamba ngiyosebenza. So mase fanele ngikhethe, sefanele ukuthi manje mina sengikhanda izitha or sengikhanda isitha ngoba vele mangathi ngikhetha ukuya kulo mcimbi kaMthandeni futhi sengifanele ukuthi sengiyisitha noBhuluke. Mangikhetha futhi ukuthi ngiya kuBhuluke futhi sengikhanda ubutha noMthandeni kanti mina ngiyasebenza, uyabona ngisebenza lapho ngisuke ngibizwe khona ngaleso sikhathi. So bafowethu ngicela uxolisa kakhulu ukuthi kuyo umbili lo mcimbi leyo ngenisakwazi ukuthi ningibone ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukukhetha owodwa phakathi kwayo yombili. Ngiyabonga kakhulu.